ngiyaqhubeka ngiyambuza mamncane kwenzakalani ubekwa yini la. Angibuza ukuthi wena ubuza mina ukuthi ngibekwa yini la wena ubekwa yini. Ukumphendula kwami mamncane bengivele ngishilo mina nje ekhaya ukuthi ngiyeza ngizama kubaba kaSethu wena-ke inkinga yakho ubekwa yini la. Hayi athi mamncane nami-ke bekuyilanga la ngiyambuza ilanga lakho lokwenzani. Hayibo. Athi hayi ukuthi nje wena ukuthi uyitshela ukuthi usekakhulu. Ngikho-ke ngilana ngithi ngiyambuza ukuthi vele niyathandana yini vele ma. Niyathandana vele nobaba wengane yami. Athi yena siyathandana pho uzokwenza. Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV uhlelo esibiza ngokuthi izigameko zempilo. Igama lami nguStufuza Dlangamandla-Zulu. So-ke njengoba sine-guest today uzosichazela kabanzi ukuthi yini le engaka eyamxaka noma emxakile njengoba sela ekhaya namhlanje uzoyishare nathi. So-ke sike simuphe ithuba simezwe ukuthi ingabe uzothini. Sabona kunjani? Ngiyaphila siswami njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama lendawo obuya kuyona noma ukhulele kuyona. Ukhulele eMtuba. Oh okay. Ufike la eThekwini? Shuthi ngasho ngithi ngifike mangiqeda isikole. Oh kudala kakhulu. Sekunesikhathi. Oh okay. Mhlambe ubufikile ekhaya noma ubufikile emqashweni? Bengifikele ekhaya besihlala kulona. Ngizothi ikhaya lomndeni. Okay. Ikhaya elikhulu? Yebo, ikhaya elikhulu noma sihlukene phakathi. Ngomfeni abaka mamncane abaka mama nje ikhaya elikhulu ebelisi accommodator sonke. Oh okay. So ubunomama abaningi uwedwa? Yes. Okay. Benjani ke impilo ke nje usowufikile ke ekhaya elikhulu? Ukufika kwami ekhaya elikhulu beku right. Kungenankinga noma omamncane ke nawe uyabazi ke efamilini ke bake bame nama favorites wabo ukuthi lo umthanda kangcono kunobani lo nalo ubani kodwa ke vele ke lo vele mina engazwani naye ke vele ngize ngaye bengimazi vele ukuthi unenkinga nami. Oh okay. Mhlawumbe yini beniqhathwa yini kangaka? Nje isikhathi esiningi ubethi ngisile usekakhulu uyitshela ukuthi usile kanti awazi lutho uyitshela ukuthi umuhle uyabona nje besihlezi nje sibanga even fanele cleanwe kugezwe izitsha njalo fanele appointe mina ukuthi nje wena sukuma wenza ukuthi le msebenzi yabo lenzima ile abavela ephose kumina ke la ngabona khona ukuthi hayi vele kahle kahle akangithandi ngoba ngisho sisekhaya eMtuba wenza the same thing. Nasemakhaya futhi kusaseyikhaya elikhulu? Yes, sayikhaya elikhulu. Oh okay. Ubaba usakhona uyaphila? Ubaba akasekho emhlabeni. Okusuka kudala? No, usanda kuhamba nje vele ushiye nje kuvele kunje. Manje ke yini le abagila ngayo? Kwenzakalani nje wahlangabezana nani? Into engihlangabezana nayo siswami I think nawe angeke uzukwazi ukumelana nayo kodwa mina namanje ngisamelana nayo. Ngifound out ukuthi umamncane wami lo engithi angizwani naye. Okay. Uthandana nobaba wengane yami. Hawu. Kanjani? True. Lento le la ngiyibamba khona siswami. Umamncane ngiyahamba ngiya kwamuntu wami. So ekhaya uma ngabe uzohamba bewungaphuma ekhaya ungashongo. Ezise abantu asebekhulile vele sineyingane besinakho ukuthi uma uhamba uvele usho straight as obaba vele bengasekho sekuwumama kuphela. Siyabahlonipha khona kodwa besiyasho nje uma uhamba ukuthi hayi singisahamba ngiyakubaba wengane. Abosi uzobuya nini? One day umamncane ke ngiyasho ukuthi hayi nginendlela namhlanje ke angizukuba khona ntambama ngihamba ngiyakubaba wengane. Athi hawu uyahamba yakubaba umngane ngithi mina uthi yini uyokwenzani ngoba vele naleyo ndoda yakhe ayikusizi ngalutho. Ngithi mina angimzange ngize ngimthandele ukuthi angisize ngalutho. Ngangimthanda nje ngoba ngimthanda umuntu wami uyongisiza la emhlaya ethola amandla makukhona okwenzakalayo kushintsha empilweni yakhe siyasizana vele lapha nalapha. Hayi ngithule emveni kwalokho vele sengishilo ke phela sekuphelile okwamvela ukuthi ngesikhathi sami sekufanele ngihambe ngiyahamba. Hayi kanti umamncane uzogeza kuqala.
nje naye abe umuntu osenendlela nje yakhe Okay. ephuthumayo. Okay, umuntu wesifazane ahambe. Fika isikhathi sami sokuthi ngihambe vele akahambile. Okay, ngoba vele bakhona-ke vele asebekhulile odadewethu ngiyabashiya endlini. Guys, sengihambile. Ngizonibona uma ngibuyile. Uma ngingabuyanga guys, ngiyobona ngami uma sengibuyile. Ngiyahamba. Vele kamuntu wami phela yimina ngiyaziwa. Hayi gudlu mina isicabha oh. Uma ngithi boom, ibhomu, yalazi ibhomu. Yo. Uyalazi Shuthi unele wageza kuqala wathi hayi ngilibangise wathi khona. uyakhona cause mina fanele ngimfice vele esephakathi. Oh bekuyinhloso vele. Bekuyinhloso yakhe vele. Lento ebengitshela yona ukuthi vele akangifuni. Mawubuyisa ingqondo nje ukhumbula nje mhlambe kudala uyini engenza ukuthi umamncane angakuthandisisi kangaka. Mhlamba akukho ukukhulumeka okukhona okungenzeka ukuthi ukona lokho kwasusa izinto. Mawucabanga nje kahle hle. Angazi kahle kodwa uma ngathi ngiyezwa istory noma kungesona esami futhi ngingangene kusona. Engathi vele kwayesekuqaleni ubaba wayekade eshele yena kuqala before athandane noma. Oh okay. Manje ufela Ngifela izono zabazali mina. Okay. So uyamfica ke nangu-ke umama la endlini and kwenzakalani uphuphudu wabantu. Umfica wami ngimfica nje vele ushuthi wenze esho nje ukuthi vele fanele ngimfice esembhedeni. Kuze kucace ukuthi njengoba la yena akacashile vele uyi-girlfriend. Engabe imama friend engabe yini angiyazi ibizwa ngani le yanto ngoba phela umamncane emdala. Ngishuthi kumfica kwami-ke mina ngifike ngigudlwa isicabha. Qoqo ngiyangena. And then kwenzakalani? Mamncane ufunani lana? Kube uyena futhi obuza mina kuqala. Ukuthi hayibo wena ufunani lana? Ngithi wena ungabuza mina ukuthi ngifunani la? Kanti ngitheni kuwena ekseni ngikhuluma nawe ngoba ngishilo ngathi ngireportile ukuthi ngiyahamba ngiyakubaba wengane yami. Bayazana bona vele usekwayishaya intro. Bani? Usekwamhlanganisa ubaba wengane nomamncane. Bayazana ubaba wengane. Umamncane sihlala naye ekhaya ngeke angamazi ngeke angamazi. Yini pho akubuza ukuthi wena ufunani la? Ungibuza ukuthi ngifunani la kodwa imini omtshelile ukuthi ngiyahamba ngiyakubaba wengane namhlanje. Shuthi bese funa ngibone phela ukuthi yena vele nobaba wengane yami khona lento abayiphushayo. Uphi yena ubaba wengane ngaleso sikhathi wena ungena nje endlini? Akekho usaphumile. Oh usaphumile. Wayesaphumile. So nenzana yaqhubeka yathini conversation? I-conversation-ke mayiqhubeka ngiyambuza mamncane kwenzakalani ubekwa yini la. Angibuza ukuthi wena ubuza mina ukuthi ngibekwa yini la wena ubekwa yini. Ukumphendula kwami mamncane bengivele ngishilo mina nje ekhaya ukuthi ngiyeza ngizama kubaba kaSethu wena-ke inkinga yakho ubekwa yini la. Hayi athi mamncane nami-ke bekuyilanga la ngiyambuza ilanga lakho lokwenzani. Hayibo. Athi hayi ukuthi nje wena ukuthi uyitshela ukuthi usekakhulu. Ngikho-ke ngiyilana ngithi ngiyambuza ukuthi vele niyathandana yini vele ma? Niyathandana vele nobaba wengane yami. Athe yena siyathandana pho uzokwenzani? Usuka nini? Ngaleyo attitude leyo. Pho uzokwenzani? Hawu phela mina ngiyijabhele angikwazi nokuthi ngiphakame ngiyabuza ukuthi into yanini manithandana nithandane kanjani? Kwakukuphi kwenzakalani? Uyathula-ke lapha akasangiphenduli. Yila ngidonse khona-ke ifoni ngifonela umlisi ukuthi ngeke baba wakhe awuzochaza ukuthi kwenzakalani lana. Ngenhlanhla wayeseduzane-ke wafika-ke so mayefika-ke hayi ngiyamtshela futhi asisekho nokuthi isidingo sokutshela ngoba uyayibonela phela ukuthi kwenzakalani. Uyambuza hawu ma ukwenze njani ufike nini la? Naye ubuza yena ukuthi ungibuza kanjani ukuthi la ngize kuwena. Sengithi mina chaza-ke phela istory sakho ukuthi kwenzakalani. Ngoba kushuthi nami mina-ke vele bengivele uyazi ukuthi vele ngiyeza la. Umamncane kanjani? Useyachaza-ke istory ukuthi hayi umamncane mhla kunomsebenzi wamsejusa bese ekhaya. Yabo nje leso story nje kahle kahle uyena umamncane owamfuna. Noma mncane naye ngapha uyaphika yabo istory nje esinhlakanhlaka. So mina mase ngithi-ke guys niphuma laphandle niyoxoxa idaba lenu nixazulule angingene mina ngicela ukulala.
Goloza umfazi. Akayindawo. Wathi angiyindawo munu. Wathi angiyindawo. Shuthi vele inhloso bekuthi akuphathe kabuhlungu. Ukuzwisa mina ubuhlungu. Yes. Ukuzwisa mina ubuhlungu. Le time ke mina ke nami ngithi ngiyakhumula ngena kuqala embhedeni naye uyakhulumula ungena kuqala embhedeni. Yo. Ende wakhumula wanje wanje. Shuthi njengoba engasabi ukukhumula zonke impahla ekhona ubhuti. Shuthi useke wavakasha before. Useke wavakasha before nakho phela wazi ne-room. Useke wavakasha. So ke mase nigcine nenze njani? Nilala nonke la noma wagcine ehambile noma wena waduba wavela wasuka hamba? Lutho sithandwa ngangengidube phela fanele nami ngihlale ngibone nami nguma wengane. Mangiduba ngidedela yena ukuthi asale la abuze. Yo. Ngeke ngangeke ngikwazi ukumdedela ukuthi ungangitshela sinalala nonke about 3. Salala so 3 sis and uma awuyayenza into yasembhedeni sithando. Umbona kanjani manje? Ngangikhona nje ngangizosala kanjani ngaboni. Awungitshela ukuthi phambi kwakho. Phambi kwami. Kwakuyi-3 sami nje ngingayazi ukuthi ayinhlobo leyana noma phakathi ngiyakutshela uyawudla utoto uma ngikutshela. Ungamthathi kancane abantu abadala. Ama feelings ke akho ngaleso sikhathi usubona avela phela ngavele ngadown ngalendlela engazi ukuthi abonayo manje ukuba ngivele ngahamba straight ngingayiboni lento uyalimunca shem. Yo. Uyalimunca uma njengoba niyenizwa kuthiwa khona into ekuthiwa Ben 10 nomama abadala ikhona ngempela omama bayawabamba amadoda ngocansi nje nginixoxele. Manje ekseni seniyageza senihamba noma u2 futhi. Ngicela ukukutshela ukuthi akuzange kusi. Akuzange kusi. Kwenzekala engavele ngaba traumatized ngayo ngoba phela mina ngimthatha njengomzali wami. Yena ukhulekile ukuthi angagibela phe kwendoda enze noma yini phambi kwami. Mina bengeke ngize ngikwazi lokho because mina bengimhlonipha njengoma wami. Kodwa nje into engayibona ngavele nga-traumatized ngavele ngaphuma ngathi noma ngibuka ngazibuza nami sengibukile vele ukuthi umeleni ubukani yini oyibukayo protection yayingekho. Manje ubaba omntwana wenza njani ngaye? Nisaqhubeka nisathandana noma washiya nje yonke into nje ngaleso sikhathi? Ubaba omntwana nje ngaye ngamduba mhlambe ngithi u6 months wonke. Singakhulumisani ngoba ngamcela nje ukuthi ngicela nje akathi ungihlehlela akaqhubeke noma wakhe mhlambe mangabe eseqedile uzothi mayibuya bese ngichazela ukuthi simisa kanjani ngomntwana ngoba I think osekufanele kusihlanganise mina naye umntwana angeke ingane yakwethu ngishare indoda noma wami. Usubuyela ke ekhaya mhlambe ngabe wafika wachaza kodadewenu ukuthi hayibo ngiye ngehlelo into enje kanje. Kuyinamhlanje sithando sami ngiyaqala. Abazi lutho? Abazi lutho. Nabhekana kanjani ke? Nibhekana kanjani nje noma mncane icebo lelo? Uma ngena ngiyaphuma. Ileyo mpilo nje siphilayo. And mayevakasha ehamba uwazi kahle ukuthi na kanjani uyaphi? Uyakhona. And uyamthanda angazi noma wamdlisa noma kwenzakalani kuyena kodwa nje ikhona lento ekhona yenzile. Wayengeke adele mina oyena wayengeke. So akanandaba ke manje ukuthi njengomuntu omdala angisho yazi ukuthi abantu abadala mengabe kuthiwa opartner babo bashona mhlambe bela ko 30 something 40 something bayafihla einganeni ukuthi bayajola ngaphandle bake bahambe babantu beyogrosa noma beyoba business something bese bayabuya abaveze einganeni ukuthi since ubaba la ekhaya sashona ngisajola mina. Kodwa na kanjani umzimba usukuthi nje hayi ngiyazi asekho baba abantu but umzimba and unezifanelo zakhona vele na kanjani uyayidinga izifanelo uma umuntu. So thina ingane sike sifihlelweke kube ngazuthi nje uma solo kwashona ubaba akasayindawo nakhona ngisho ukuthi wonke abantu besifazana manje alicha but njengoba yena uma mncane etshengisa ukuthi hayi sho ukuthi umzimba wakhe usaphila akanamahlonini ukuthi uyazi ukuthi wena ukhona la eyakhona ngale nje ukuthi ufuna ugcwalisela wena akacabangini ukuthi abe namahlonisi ubaba usashona and yena ubusy. I don't think kuseyinto anendaba nayo leyo sithando sami ngoba nje uvele unengane na 4 years. Una 4 years unengane na 4 years. Lapho baba kade ashona. Lapho baba kade ashona. Uvele unengane sekuyinto nje vele ukuthi siyamukela phela ngoba
akukho la sizothi akaye khona, akekho futhi onalawo mandla Yes. ukuthi mhlawumbe ngathi uyamxosha or wenzani. Mina Okay. nje naye siyaphambana nje. Uma ubhekile ixazululeke indaba yini? Angazi futhi angiboni ukuthi uyoqhamuka. Mhlambe nina maningakwazi ukuthi ngangisiza ngoba nje lento yabo manje iyangigulisa. Iyangigulisa serious njengoba ngisho ukuthi angikwazi ngisho ukuyixoxa ekhaya. If ngabe kuthiwa bayibona-ke le video ekhaya, yes, ebusweni uzobe ufihliwe vele, but akekho umuntu ozalwa naye ongayazi voice kamuntu azalwa naye omunye. So if kuyaqondana nokuthi bayibone le video, uqhamuka ukuthi kuzokwenzakalani ekhaya? I think ila kufanele kuhlalwe phansi khona kukhulunywe. Okay. Uma kukhona vele okubonayo oqhamukayo ethi nayi indaba ekanje, ilokho bengakujabulela kakhulu because angikwazi ukuthi ngingathi ngihlala phansi ngozani meeting Yes. nalo udaba no. Kuyangisinda. Umuntu ongenzeka ukuthi ekhaya ubukela le video and naye unemkinga ecishe ifane nale owabhekana naye, ungafisa ukuthini kuyena lowo muntu? Umuntu ngisho ukuthi kuze aphile noma kungeke kudlule official but azame ukuzihila yena herself ngoba lento lena inzima kakhulu ukuthi ungayixoxela umuntu sithanda sami. Yabo mhlawumbe mangathiwa mhlawumbe ngithola laba okuthiwa obani labo okhuluma nabo le ngase ama-psychologist khulume nawo ngedwa-ke lena-ke ngikhiphe yonke into engaphakathi kumina. Kodwa kuzuphile uyakudinga ukuthi ube nalokho ukuzincenga kancane kancane ukuthi angisiyena owomuntu. Yes. Mina ngusibani ngizalo ubani nobani nothi ubani ngeke ngiphilele yena. Kuze nje ukwazi ukuphila. Ukwazi nje ukuphila. Kona-ke uyadinga yini ukuhlala phansi naye psychologist? Yebo ngiyadinga kakhulu. Because awukahili kahle hle. Angikakahili So ngingakubhukhela ne? Ungangibhukhela. Ngiyabonga kakhulu kodwa ukuthi uyijwibe ekugcineni uzokwazi ukukhuluma ngale nto le njengoba uthi awukazi uzakhuluma ngayo before. Ngiyathemba ukuthi mawukhuluma kuyehla indlela thizeni ukustresseka nje uyabona ukuphola kuhamba nesikhathi. So ngizokubhukhela i-counselling uhambe uyobona i-psychologist. Ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Mbukela lapha ekhaya, yo unzima la eminyango. Ha, ungabona sihleka, ungabona sikhuluphala, sicobezele siba bahle. Kanti sibhekane ney'nkinga eziningi la ngaphandle. Ngicela ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare. Mina ngiyithanda kakhulu. Bye. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabhela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy, walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. It's the Black Life TV.